Sibone Mamateo. Akudingwa nasiba bani ngobujesu Verse 1 intsimi ke le uthi Jesu mayifundisa ufundise kakhulu uJesu ngimfanekiso kakhulu. Why uJesu efundise kakhulu ngimfanekiso? Because noma ngakufundisa ngamavesi ngifundise ngencwadi kakhulu but angeke uzikhumbule nama abona most yethu mayiphuma bazalwane baphuma namnyango lasiyaphandle la akukho nokukodwa ekhumbulile kodwa into ekhumbulayo mawuphose uyaxoxa izindaba izokhumbula izindaba ayixoxile. That why uJesu mawufunda iBhayibheli kakhulu iBhayibheli uJesu befundisa bekhuluma ngomfanekiso athi njengomfanekiso othile ngoba umfanekiso engqondweni yomuntu uyahlala. Once wakhuluma ngento engumfanekiso kumuntu iyahlala. That why ngelinye indaba uzothi ke lo mfundisi lo ya ungasho igama lakhe but ukhulume ngomfanekiso wakhe. Yabo ungasho ukuthi ke umfundisi ubani kodwa usho into akayifanekisa. Yabo so ake ngithi khuluma ngomfanekiso ke nami uze ubeke pointing. Funda la verse 1. Simolo ho. Umfunde lesizulu. Uze ngizokwazi. Awufundele lesizulu. Genesis 4. Beka ukuthi uphethe lesizulu. Sengohlele. Wakithi. Yeah.